Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngokuvikela ngenxa yothando. Abesifazane siyazi ukuthi uma beyithanda ingane zabo bayilwela. Phuma manje afinqe manje akutshena ukuthi akanendaba nana friendship, ingane yakhe akafuni umuntu ozoyixhaphaza esaphila. Nabantu besilisa i-weakness yabo abesifazane babo, wathinta abesifazane babo suthinte bona, i-anger yabo ingakubulalisa nokubulalisa. Kanjalo ke noKristu ke uyalithanda ibandla, wathinta abantu bakhe uhlolo zinhlamvu yeso lakhe ebusweni, which is what Jesus did. Uma ebona umuntu wakhe ekholwa amadimoni wayewadriver out lawo madimoni. Uma ebona umuntu wakhe ebhekene nomzima wayemsiza. I really like what Jesus said in prayer ngale nkathi ethi angilahlekelanga inanoyedwa kuphela lo indodana welahleko. Ngamanye amazwi uthi bonke abantu uNkulunkulu amnikeze bona, ubalwelile, ubavikelile, awukhona noyedwa lahlekile. uJesu kulamagama akhe shows uthando kakhulu ukuthi he will fight for those that he loves. Angazi ngawe, but mina when it comes to ukulwa, sometimes ngilwe ngendlela ebuhlungu because kufanele nginqobe. Sometimes ngize nginqobe ngokwenyama, but never once uJesu la wake wathi leave me to be on my own. Ubekade hlezi vele enami, elwa kunye nami ukuze ngikwazi ukunqoba lezo zimo. Ngiveza la uthando lokuthi ungilwelile nami. So ke nami ke ngifisa ubuke lesithombe ngifuna ukuziveza kuwena. uNkulunkulu abazalwane akunikeza bona bafana nezingane zakho oyizele. Ukangayizala ngokwenyama but spiritually uyizele. Ingakho kumele ukwazi ukuyilwela. Awuyilweli kuphela when it comes to ukuyifundisa ngezwi likaNkulunkulu. Awuyilweli kuphela when it comes to ukuyitshena ukuthi azize esontweni noma ukuyikhulekisa kuphela. Uyilwela financially, uyilwela ngisho noma kukhulunywa okubi ngazo, uyayilwela. Just like Jesus fought for abazalwane ayenabo at that time. Just like Jesus is still fighting for us, his children. Kuhle uma umzalwane ungamnale mentality ukuthi it's all about me. Kumele kusizwe mina, kumele kunakwe mina. Sometimes impilo yakho should be of service whereby you fight for those around you. Just today, bekhona ekade ngihamba naye along the way. And then abakhulumile bathi hey lo uyabashintsha. I spoke up. I'm not afraid to speak up. I spoke up. Ngathi mina wonke umuntu oza kumina wamkelekile. Ukuba nomono uhambela le okwakho. But yenze lento le ngale nje ukuthi uveze umona wakho. Ask for my number. I'd give you my number and then you will say what your problem is. But my door is very much open for each and everyone ofuna ukuza kumina. Ngathi mengisho njalo baqhuma phezulu ke bakhuluma. At that time bengingasena ndaba. Ngizama ukukuvezela ukuthi those comments that people pass against ingane zakho izele, there's comments that people pass about abantu who are in your cycle, and they take a careful look ukuthi wena uphendula uthini, which is why you should not be happy ngokukhuluma ngamagama abantu kabi, ngoba lokhu kukuveza umubi kulabo osuke bekulalela ukuthi nathi sondela kuyena, nathi sizomele futhi nathi idefend uma sesikuyena, yena ngeze kwazi ukusilwela. That means lo uyicabangela yena yedwa. I'm just speaking about these things because it's very easy for umzalwane ukukhuluma kabi ngomunye umzalwane. It's very easy for umkhokheli ukukhuluma kabi ngemvu yakhe. It's very easy for umzali ukukhuluma kabi ngengane yakhe. It's very easy for umuntu athi speak ill of a colleague yakhe. Yabo ngale nkathi ukhuluma kabi omunye umuntu fana nokuthi ukhuluma kabi ngawe.
people can understand uma ngabe ulimele lowo muntu ekulimazile, but hayi ukuthi kuzoba i-habit yakho uma njalo uzohlezi ukwenza lokho. Abantu ngeke beze bethi take your side unless you have the facts, unless you have your proof ukuthi umuntu unjani. But uma uzothi discredit umuntu in an open, abantu lowo muntu abajwayele ukuthi bemthande. Uthando ke oluvikelayo yilolu Kristu asikhombisa lona. Omubi ufuna ukuhluthula inhliziyo alwe nathi kabuhlungu ukuze sizothi thina hayi ngeke. I've had my chances, I forfeited all my chances. Okusho ukuthi hayi ngeke uNkulunkulu siyohamba nabanye, mina ngeke ngisakwazi. No, so long as you are still alive, you still have a chance to try and make your days better. Hayi ukuthi nje uwe masuyavuma ukulala ngesisu phansi. Ngale nkathi ungakwazanga ukudlula kahle in that argument obe nayo, zama ukuthi lo mzalwane okadulwa naye ungamkhulumi kabi. Nawe uma ngabe ungadlulanga kahle, zama nawe ukuthi ungayibeki kabi. Iba nalolu thando olukuJesu lokuthi athi baba baxolela bakwazi abakwenzayo. Ngale nkathi abantu aba around wena ubaxolela, uzama kodwa futhi ukubalwela, umlwela umuntu esilingweni sakhe. Yazi nje kunenye inceke yayinenkonzo enhle, leya nceke yayihambelana noma ngabe usesibhedlela noma ngabe uhlele ekhaya lahlekelwe umsebenzi, yayihambelana but to a certain extent ngoba phela umuntu kodwa inkonzo yayiyinhle. Ngizama ukukuvezela ukuthi uma abazalwane bakhumbula uma beseyibhedlela, uma abazalwane bakhumbula uma beboshiwe, uma abazalwane bakhumbula uma ngabe kukhona izimo ezinzima ababhekana nazo, lolu uthando uNkulunkulu alifunayo. uNkulunkulu uyabathanda abazalwane abazokhombisana uthando, abazokhonzana ngothando, bebhekelelane uma ngabe impilo inzima. Just look at imisebenzi yabapostoli. They gave indawo eziningi zabo kubafelokazi, abafokazi, intandane to share embusweni, and lokho kwasabisa abantu abaningi. Lokho kwenza abantu abaningi want to join in because babephila uthando. There was uthando, there was protection kaNkulunkulu, because ngale nkathi kukhona uthando there is always a protection kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyaphila othandweni, uNkulunkulu uwuthando. But when there is uqhekeko, backstabbing, lies, betrayal and so on and on, kukhona ama-traits asathane lapho. It's like umoya kaSathane ukhona. Ngizama ukukuvezela ke umuntu kaNkulunkulu ukuthi as wena ukholwa, lwela ukuthi abantu abaseduze kwakho ukhulume kahle ngabo, and uzame futhi ukuthi nabo ulungise izinto. Uma zingalungi ngaleso sikhathi, there will come a right time zokulungisa, kodwa umuntu ungambeki kabi kwabanye. Try as much as possible. Uma kushibilekile noma kushelelile ulimi, ya-understandeka, but try as much as possible ukuthi uzame ungakhulumi kabi ngabanye abantu. Kuyenzeka-ke mzalwane uNkulunkulu akusize uphumelele lapho. Kuyenzeka futhi ukuthi uNkulunkulu akubonise ngeyakho impilo ukuthi kubuhlungu kangakanani lokho wena okwenza kubantu uma bakhuluma kabi. Ingakho la you must understand ukuthi for every situation esikuyona sizokwazi ukuthi sibe accountable ngama habits ethu nangendlela esikhuluma ngayo. Sobanjwa amagama ethu, sokhuluma ngamagama ethu. Ingakho la kumele understand njengoba uJesu wayekade bakhulekele bazalwane, wayebakhulekela ukuze bengangene ekulingweni. Khona nje la athi salani nikhuleke ukuze ningeke ningene ekulingweni. Khona la uJesu wayebakhulekela abazalwane bakhe ikhathi ngekhathi ngoba wayeyibuka izinto ezama-attacks which were planned against them. Wayebuka izinto lezi ezobakhuba. I really like what Jesus said to Peter. Peter, today, you would deny that you even know me 3 times. Wathi, behold, ngikhulekelile ngoba uSathane ufuna ukuthi akushanele njengokhula noma akususe nje endleleni yokukholwa, kodwa ngikhulekelile ukuthi wena uphinde uphinde uqinise abafowenu. uJesu la usho into
that is so much profound, that he has seen. He's seen in a distance. He have seen in the future. Noma ubonile ey'nsukwini ezizayo ukuthi uSathane umcelile uPeter, kodwa uzomkhulekela ukuthi engawi, kodwa naye aqinise abafowabo. So uJesu la ngenxa yothando uyazi ukuthi lo uzombetraya, but as much as ezombetraya umkhulekelile ukuthi makangawi akame ukuze ezokwazi ukuthi aqinise abafowabo. That is true love. Nathi ke lo nkonzo kumele si-adopt yokukhulekela abazalwane who betrays us ukuze bezokwazi ukuthi bephindele futhi in their former glory or strength or wisdom or positions, ukuze bezokhumbula la bengenzanga kahle khona bezobuyela bezoxolisa. Uma umzalwane elibele kona usuke sabuthakathaka lo mzalwane, sengathi uNkulunkulu ke nami ngangikhulisa in that era to understand abazalwane to that extent ukuthi ngize ngibaxolele from time to time egameni likaJesu. Uma sibuka ke la uNkulunkulu le nkonzo le uJesu ayiphilile, kumele nathi siyifunde siyiphile ukuze sizokwazi ukubambisana nabazalwane abaningi ngothando nokuvikela. Yazi ke uJesu mekuthiwa uyakwazi ukumvikela umuntu, wavikela owesifazane obanje oqotsheni sebezomkhanda ngamatshe bangambulala at that time. That time lo wesifazane waxolelwa izono wahambe umuntu okhululekile noNkulunkulu emkahle naye ngalolo suku. There are many times la uSathane efuna ukuthi asiqhathe noNkulunkulu nabanye abantu, kodwa uNkulunkulu ame azivikele. I do not really know about you, but I know ngami that there are many people who have tried ukungiqhatha nabantu noNkulunkulu, kodwa they did not succeed. uNkulunkulu took iside lami. Not that I was really out of fault noma ngangenaphutha, guilty. In most cases guilty, kodwa uNkulunkulu overlooked ukuba guilty kwami and wangenza ukuthi ngingathi face whatever the judgment was. Uthando ke lukaNkulunkulu, noma ngabe guilty uNkulunkulu athi no, akaye ejele. Khona nje abake bebulale, ngiyabazi baningi labo bazalwane abaze babulala, kodwa uNkulunkulu overlooked that, bangaya ejele. uNkulunkulu made them get away. Kunabanye ababe guilty ey'ntweni ey'nzima, but uNkulunkulu made them get away with those things. Uthando lolo lukaNkulunkulu ne-protection kaNkulunkulu uma ngabe ebonile izenzo zakho. So siphila emhlabeni la khona ushesha ugijima to a point whereby asikwazi ukuyibona ukuthi the next couple of minutes sokwenzani, the previous couple of minutes senzeni. It's very fast in a way yokuthi uma unganakile uSathane ngaqhatha qede noma akubulale noma akufake ejele ngokuphazima kweso. But uNkulunkulu, being aware of time and being aware of the situations that we are faced with, uNkulunkulu is always at our rescue. He's the one phone call away, and uma simfonela uNkulunkulu asheshe nje athi asisize sikwazi ukuba revived and siqhubeke ney'nsuku noma nesikhathi sethu going forward. Ngizama ukuvezelela ukuthi kumele uqikelele ukuthi abazalwane uzama ukusebenzisana nabo, bakhombisa uthando, ubavikele ey'ntweni omubi afuna ukubafaka kuzona. I know mina abantu khona nje abantu besifazane engake ngahlanganyela nabo ababe ngihleba ngingabi nendaba ke mina. Uma uzongihleba ungitshena ukuthi ngiyini noma kunjani, hhayi anginenkinga, ngoba ngiyazi ukuthi la emhlabeni wonke umuntu unezinto zakhe, ungakhuluma uthini. So these women ngangibabona ukuthi mina bayasabana, so bahlangana ngegama lami, kodwa ngabona ukuthi hayi anginankinga ngoba ubuthakathaka babo lobo. Let me just overlook it, othi ngiqhubeke nokukholwa kwami. Ngaqhubeka futhi ngangabatshela ukuthi ngiboneni kwenzakalani, because ngiyazi ukuthi ukuba ngabatsheni ukuthi ngibona ukuthi nenza ukuthi and ngikuthandi lokho, bazoba futhi hey inkinga engaka. Luckily uNkulunkulu kunezinto akayibuke esizenzayo ey'ncane, athi no, lo muntu lo unenhliziyo enhle, lo muntu lo ngingamyisa phambili. Ngiyabonga-ke because of those moments uNkulunkulu ukwazile ukungisa phambili. Abanye balabo sebewile kodwa basaya esontweni.
ngizama ukuveza ukuthi ngale nkathi umzalwane ongathi take i-bitterness mase spreader, uNkulunkulu nalokho uyakubuka ngoba akafuni isiqhathane sodwa, akafuni idlinzelane ngokubi, akafuni isilwe, akafuni isiphathane kabi. Noma ke kwenzeka kodwa into esingayigwema thina, uNkulunkulu kodwa uyasamukela namaphutha ethu so long esizofuna ukushintsha. Okugcina ke ngifisa ukutshena ukuthi okwenzayo uzenzela wena. Umzalwane lo ombeka kabi ufana nawe. Uma umkhuluma kabi uyikhuluma wena kabi, uma umenza kabi uzenza wena kabi. So umuntu oyedwa sidalwe uNkulunkulu, uNkulunkulu uphila kuthina sonke. Uma esenomoya kaJesu nomuntu oyedwa, umuntu ohlukile onomoya kaSathane, naloyo unamoya kaSathane une-future yakhe njengoba nawe une-past yakho. uNkosi ithele umusa, amen and amen.